Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Bashayele umdlalo ochungechunge abathandi nababukeli bozalo emva kwesiqephu sayizolo eshiya abantu abaningi bebambe ongezansi abanye ke bethintekile nasenhlizweni ngomsebenzi omuhle abathe bawenza. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lani bula khona le video. Mangoqala isijona lelikhasi wamwelekile igama lami ngusibonga konke wakandwande. Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Libuyise ithemba kubathandi nababukeli uzalo emva kwesiqephu sayizolo esiveze unkanyiso waziwa ngele kanjeza kanye ke nonompilo Maphumulo waziwa ngelikana uSipho Xulu benze into yamehlo la unoSipho ehlukunyezwa akhona unjeza. Abantu abaningi bese beligxeka uzalo ukukhala nanokuthi ke bese lehlele izibalo ngokuba libhala into abebesola ukuthi ke ayisahambisani nempilo zabantu. Kodwa emva kwesiqephu sayizolo abantu babuyelwe ithemba ukuthi uzalo ke nayi into abayidinga kulona. Uzalo ke belu umdlalo ohamba phambili eNingizimu Afrika ngababukeli futhi ke belithatha nendondo ngakho lokho. Kodwa abantu bese beqalile belidikila uzalo bekhala ngokuthi ke storyline sakhona siyimbudane. Kulokhu ke emva kwesiqephu sayizolo abantu bathe babuyelwa ithemba balinconoza kakhulu uzalo ukuthi lenze umsebenzi omuhle ukuveza into ethinta impilo zabantu ngqo futhi ke ikona lokho abathi bakubhekile ukuqhubeka kuyaphambili. Abantu ke babe nezimvo ehlukahlukene abanye bathe bathinteka ngesiqephu sayizolo la unjeza ebe eshaya ukhona unoSipho ngendlela eyisimangaliso futhi ekhalisa unyembezi. Abantu abaningi bancome italente kunoSipho Xulu ngendlela adlale ngayo le role abenikwe yona njengoba ke abantu abaningi bayibathinteka kuba ngathi into le ebeyenzeka ngempela. Ubugcina usukhohlwa ukuthi ngempela lapha kuyalingiswa. Bafethu ke mina ngizothanda ukuzwa uvo lakho ukuthi wena emva kokubuka selisiqephu sayizolo ikuphi okuthe kwakufikela. Ubona ukuthi izinga selibuyele esimeni noma uthi nje cha lusazoqhubeka uzalo luphinde loshone phansi. Siqedeke le ndaba khona lapha comment section. Awungibambeke evidweni elandelayo.